Qosh. Nangu 6, nangu 8. Ejele, mawumubi kuyakusiza ejele, mawumubi kuyabasabisa ejele, mawumubi kuyakusiza ejele, mawumubi kuyabasabisa ejele, mawumubi kuyakusiza ejele, mawumubi kuyabasabisa ejele. Ukuba mubi kuyasindisa, ngisho ufike uyimpatha lokho kuyabasabisa. Mawumubi lokho ejele kuyabasabisa, futhi impatha ejele umubi inkambi usiyakubanga ifuna uthathe owazi umthetho. Mawumubi ejele iboshwa ikolo ukuthi abazi umzima bempilo nobe inombolo ungabumela. Umuntu omubi ejele ngisho shaya umthetho uyahlonishwa. Angiphathi uzoba mubi ube mnyama, ube nezibazi ebusweni west, ungabi namasiko. Kekho umuntu odlalela kuwe, vele ijele labantu ababi. Ngoba nani ngaphandle mani mbona isiboshwe esibi, vele bekumele aboshwe lo muntu kangaka ngaphandle kokwazi isitori. Kanti mani mbona isiboshwe esihle nithi kase wenzeni lo muhle kangaka, sicela bamkhiphe basha. Amaphoyisa mawumubi ungumsolwa, namajaji abuke ebusweni abeseyasho ufakazi noma bungaphelele, kodwa le kuthiwa uyenzile ifana nawe. Nangu 6, nangu 8. Ejele, mawumubi kuyakusiza ejele, mawumubi kuyabasabisa ejele, mawumubi kuyakusiza ejele, mawumubi kuyabasabisa ejele, mawumubi kuyakusiza ejele, mawumubi kuyabasabisa